Ngibingelele nginamukele kuyona i-YouTube channel yethu nohlanza kakhulu Siyabdi TV ngithi nje mangabe uqala kuba kuyona le channel ngicela ukuthi usubscribe kuyona le channel bafethu ulicindezele lelo button elibove ibhelo subscribe limahala nje bafethu uphinde upress na ibell uzothola ama notifications noma ngabe upload video ungakhohlwa ukungilandela lapha nenkundleni zokuxhumana uzongithola ku Instagram @SiyandaMaSolution na kanjani ngizokufollow back uphinde ungithole nalapha ke ku Facebook @SiyandaMaSolution nyembe mangabe kukhona ofisa ukuthi ngik-add noma ngikushintshe kuyona le channel ungabe songithinta khona ke bafethu na kanjani ngizokuphendula kodwa ke namhlanje ngaphandle kokuchitha isikhathi masingenishiwe dabeni lapha bafethu isikhungo semfundo iphakeme esondaba mlonyeni ke kulezi insuku hayi ngoba sondaba mlonyeni ngenxa yezinto ezinhle esizenzayo kodwa ke sondaba mlonyeni ngenxa yokuphenduka inkundla yodlame kanye nezinxushunxushu lapha ke iUKZN edinga imali engango 31 million ukuze bakwazi ukuvuselela kahle impahla eyadicelelwa abafundi phansi ngesikhathi bestrikela lapha nezikhalazo zabo ke zango January bafethu ke bakhona osamathuba bagcine bekwazile lapha ukuxhasa ngemali engango 1 million kodwa ke naye ayizange yenza ushintsho olutheni bayakhala abaphathi bezikole bathi ke lapha imfundo isaphazamisekile ayiqhubeki kahle njengoba ke badinga leli nani lemali engaka bafethu ukukhuza abafundi ukuthi ke uma ngabe bestrike bangadeceleli impahla ke lapha neyesikole njengoba igcine kulimaze bona bafethu kanti masiphinde sithinta udaba lapha ke likaSjava ucasula abalandeli ke emva ukuthi ke lapha naqeda isikhathi singango 2 hours kanye nowafi engafikile emcimbini wakhe obongomgqibele eDurban ICC obubizwa nge-A Night with Sjava bafethu abalandeli bakhe bayakhala bathi ke abanye babo ba drive from Eastern Cape bethi bazobuka yena usejike lapha uyababambezela uhlala isikhathi esingango 2 hours kanye no 30 minutes engangenile mayeqeda lapho uma ifika akasho nokuthi kwenzakaleni akaxolisa ngisho ukuxolisa zonke izinto zakhe zihamba kahle bafethu lokho kubaphatheka kakhulu futhi ke kuba casulile njengoba bebaphawula ngezindlela ezahlukene lapha nezinkundleni zokuxhumana abanye bathi ke kuyanyanyisa kanti futhi bahlukene phakathi ke ngokombono njengoba sazi ukuthi uLady Zama wafakela lapha noSjava icala lokuthi umdlwengulile ngo2017 bafethu ngo2017 uLady Zama wamangalela uSjava enkantolo ke lapha wathi ke umdlwengulile bafethu abalandeli bakhe uSjava bahlukene phakathi ngalolu daba njengoba livukile abazi ukuthi bakholelwe kuphi njengoba bazi ukuthi ke uLady Zama wayethandana naye lapha ke uSjava bazi ukuthi ke ngabe wamdlwengula ngempela yena bafethu engifisa ukuzwa kunini ukuthi ke ngabe umbono wenu uthini ngalolu daba ngabe uLady Zama wamangalela uSjava ngoba mhlambe ufuna ukuthi ke amlaye emva ukuthi bahlukane noma mhlambe ke wayefuna ukubulala icareer yakhe noma mhlambe nikholelwe ekutheni ke bafethu uSjava wakwenza ngempela lokho ikhona comment section lapha ngenzansi ungafika ushiye khona umbono wakho ungakhohlwa ukusubscribe kule channel thina na kanjani sizokulethela udaba lokuthi ke kuqhuba kalani ke ngale ndaba ke bafethu kusuku sikuvala khona la sithi sesihembe.